igama ngobhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini inqwele ibhuqabhuqa imiza abafokazana ngothwala lodwa likametshise thuluza ngihambi nalo ngifica insimini ixama uxakile kusazohluka kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unobhajobhajwa ayikhulule kumfoka abakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dami ngasho ukusika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo gelezayo ngabonakala ukuthi lamanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda nongangithandi yoza ngithanda izitha zami ziyaxolisa mase iwabonile amandla asemazulwini niphephe lapho ekhaya niqine nibe namandla nenqobe ngifuna ke manje ukuku-advise empilweni ukuthi into ebalekile empilweni ukuvikela umndeni wakho ilabo bantu abathembele kuwena laba abathembele kuwena ukuphepha kwabo nokuphila kwabo nokulala bedlile uma kusezandleni zakho make sure ukuthi uyayiprotecta leyo nto and izimpo oyilwayo empilweni ungavumi ukuthi zihlehle zizo affecta umndeni wakho ngoba umndeni wakho uwena ithemba lawo uma ubhekene nempi iqede impi bese uqala enye uma uhamba ibanga liqede ibanga ulihambile masuqedile bese uqala elinye empilweni ungaxubi izinto eziningi kanye because leyo nto kudala iconfusion kuwena bese kusebenzisa idlozi lakho kakhulu kungenasidingo noma ubhekene nezimpi futhi yilwe impi uyiqede bese kuba henye impi nempi oyilwayo akube ukuthi ulwa impi ngoba ufuna ukudlula akuthi ulwa impi ngoba uprotector abantu abathembele kuwena ungayilwi empilweni mfethu impi engenasidingo ungayilwi impi engenasidingo because uzosebenzisa idlozi lakho kakhulu entweni engakubhenefit ngalo unless leyo nto bengabe ifola under ingqinamba ukuthi ingqinamba obekelwe yona eyokuthi lwela umndeni wakho ngoba uwena ubaba lwela umndeni wakho ngoba uwena obekiwe ukuthi ubalwele ifola under ingqinamba lokho ke uzokwenza and ngifisa ukusho futhi ukuthi okwakwamoya nokwasemhlabeni kuhamba in parallel uma ngabe kukhona abantu abaphilayo endlini la uhlala khona bakhona futhi nabantu abayidlozi lalekhaya abangabonakali ubona ngani ukuthi khona idlozi la noma sekukhona izilwane because baningi abantu abahlushwa izilwane but umuntu akazi ukuthi zikhona zingene once kwaba nomsindo isho ukuthi khona umoya noma khona isilwane esesingenile esesidala ukuthi abantu abahlukane ngembono ukuze baxabane because into enesilwane phakathi isilwane sisebenza kalula beke abantu bangazwana ngembono noma baxabana uma ufuna ukujabulisa isilwane xabanana uma ufuna ukujabulisa isilwane nje akube khona umsindo kodwa uma ufuna ukujabulisa idlozi lamazwe ngiwashoyo ngelinye ilanga lamazwe ngiwashoyo abantu abaningi bayowaprova uma ufuna ukujabulisa idlozi akube nokuthula uma ufuna ukujabulisa uNkulunkulu akube nokuthula kube nothando uma ufuna ukujabulisa izitha akube nomsindo akuxatshwane uma ufuna ukujabulisa isilwane akube nomsindo kuxatshwane kulomhlaba esiphila kuwona siphilela ukulwa nemimoya asilwi nomuntu silwa nemimoya imimoya okuyiyona elwa nomuntu mase supporta amadlozi support uNkulunkulu sambe noNkulunkulu ovikele umuntu ingakho mina mangivula umlomo wami ngibeka umuntu phambili ingakho mina ngaze ngasho ngomlomo wami ngathi between mina nomuntu ensebwenzini mawuthinta mina nomuntu iba uhambo angiyenzi lento ukuthi ngimsebenzile umuntu sengiqedile once ngaqala kuqala uhambo alupheli uhambe selihambayo ngoba yinde lendlela ihanjwayo kodwa iyapi iya enqobeni uyabona nje ngicela ukwenza isibonelo kunomholi la engake ngasho kuqala ngathi unamandla uJulius Malema uyabo uJulius Malema nana manje amandla akhe akhona
it's just that nje kusafike izivivinyo, kodwa futhi ngiyambona uNkulunkulu wakhe mina, ngiyababona amandla akhe, anemfihlakalo amandla akhe, ngiyababona mina. Imistake ayenzayo ezinye izinto ubuya yithathe kalula, abuya afuna ukuquba izigameko, yabo. Esokuqala nje isigameko angasinakanga ilesi sokuthi athi la eSouth Africa ipolitical party yakhe okwamanje isafisa ukuthi ngelinye ilanga abe upresident waseSouth Africa, kodwa ipower yakhe mayisivele ihamba kakhulu, ifuna ukuvikela amanye amazwe. Kuhle ukuvikela amanye amazwe, kodwa bekumele aqala qede eSouth Africa, aqala ithole into ayifunayo, liwini iqembu lakhe, abe upresident. Kuyima ethi ke sengupresident manje siyawavula kamabhoda, siyakwenza ukuthi ngoba useyiwinile into ayifunayo, useyathuthuka ngokucabanga. Ayikho into engijabulisa njengomuntu othuthuka ngokucabanga, kodwa awukwazi ukuthi kulesimo ekubhekweni naso bese kubalula ukuthi kuthiwe abantu bangaphandle nabangapha akuvesane nje kungabe namngcele, kungabe nalutho, ungena uyangena uphuma uyaphuma. No, akwazi ukuba kanjalo, because ekugcineni kunemimoya. Imimoya yeSouth Africa inomona ngezwe layo, inomona kufana nakwakho. Nawe unomona ngekhaya lakho, unomona ngomuzi wakho, awufuni lutho. neSouth Africa imimoya inemona ngezwe layo. Ingakho nje na maqhamuka amathuba abantu bala eMzansi bazokuthi and kufanele kube amathuba abantu abasemzansi ngokwe-spirituality kunjalo. Uma kuqhamuka ithuba kini, lelo thuba kini elakho. Maqhamuka amathuba eSouth Africa, lawo mathuba ngokomthetho awabantu basemzansi, kodwa ngokwepolitiki ke nangendlela enze ngakhona bagcina bebaningi nabo kufika bengena ngaphakathi. Uma uyi-addressa ke lento ethinta abantu bokufika, kufuneka uhlakaniphe kakhulu la. Ukuqala lokho ukuthi inkinga yakhe uvele asuka akhuluma izinto ezinkulu, kodwa leyonto igcine ingaphezulu kokucabanga kwabantu. Uthola ukuthi enye i-right but ayilingani nomqondo womuntu. And imimoya njengoba kade ngichaza nje ku video edlule ngathi khona idlozi lasekhaya, kube khona idlozi lendawo, kube khona idlozi eseliphethe yonke i-region, eliphethe yonke i-province. Wena wabona nje bengabe kwenziwa lento lezi zikahulumeni ukuthi ikhansela, uyabona imeya, uyabona kanjalo njalo ukuze kufike upresident, yabo, nesimo siba kanjalo ke. Iphinde futhi khona njengamanje impabhekene nayo, ngeze sibonele ukuze ubone ukuthi ngivuthiwe. Uyabona njengamanje ngesiqamba manga, njengoba ngangishile ekuqaleni ngathi impi ye-EFF umholi wayo kuMalema nempi ye-MK umholi wabo kuZuma, ngathi labantu banamandla. Ngayisho kudala lento, ngiyabonga abantu abaningi bese beyibona. Ngabe sengiyayichaza futhi ngathi alikho ilanga ukuthi labantu imimoya yabo siyasebenzisana, ngoba phambilini yahlukumezana kakhulu. uZuma wamhlukumeza uMalema, uMalema wamhlukumeza uZuma. Ipower yabo yalwa and ngeke izexolelana. Ithuba elincane ipower elitholayo ifuna ukusebenzisa ukuyiphindiselela kulo omunye. So uMalema, because ngiyabona mina uMalema ukuthi uyi-giant as much as noZuma i-giant, but uMalema impi yakhe bese ethatha isinqumo, because ngibonile ukuthi usefuna ukumqonda ngo umsholozi, bese ethatha isinqumo sokuqonda umsholozi, angayenzi mistake alwe nabantu abaningi kanye kanye. Akakwazi ukuqonda umsholozi at the same time aqonde noRamaphosa kanye kanye, ayikwazi ukwenzeka into enjalo. Uma eqonda oyedwa akasebenzisani nomunye. Uma kuthiwa uqonda umsholozi kumele asebenzisane noRamaphosa, besebenzisana noRamaphosa kusho ukuthi usebenzisana nemimoya ye-ANC. Ngangisho kudala ngathi leyo mimoya ihamba nama-spirit alala, uyabo. Even isifiso sikaZuma esokuthi kade ngibabona abantu bekhala bethi uZuma ulanda abantu be-ANC abanikeza izikhundla lababa ama-legend. Akalanda be-ANC abanikeza izikhundla, ulanda imimoya ebisi investe kulabantu abadala. Ngenkathi yena umbonela nto uWillis Mchunu, uWillis Mchunu uza namaqabana amaningi alala spiritually attached kuWillis Mchunu. Angazi noma ngangizwa nje sho spiritually attached kuWillis Mchunu, uyabo. Ngenkathi uWillis Mchunu kuza leyo mimoya, bengabe ngasuka manje athi kunomfana omncane omusha like
ongaxhumananga kahle noma angekho spiritually like attached nama spiritual kuba nzima ukuthi lo muntu anikezwe position ekufuneka imimoya kodwa uma ubeka uWillis ikhona imimoya alekhuzana azokwazi ukuyithola aphinda alanda umunye omdala ikhona imimoya izimpi eliwo umkhwebana alanda umkhwebana ambeke la ikhona imimoya azoyizuza alande lo yambeke la ikhona ngiyayiunderstand le mimoya ukuthi umsholozi uyidlala kanjani ngokwesipilisi sakhe mimoya but into engixwayisa uMalema kulento ukuthi akalwe impi eyodwa at the time angabi noZuma at the same time alwe noRamaphosa no akalwe yodwa impi uma elwa noZuma akayipikeke impi kaRamaphosa ibe ngakuyena ngoba kwasekuqaleni ngenkathi uZuma ekhishwa kwakuhlangene impi kaMalema with the support impi kaRamaphosa mawukhumbula kahle uMalema bebaba kumsindi eParliament noRamaphosa efuna ukungena esikhundleni shuthi kwahlangana impi kaMalema nempi kaRamaphosa waphuma umsholozi kodwa uMalema bengase athi ufuna ukunqoba umsholozi manje ezolwa noRamaphosa ngeke azawina kodwa bezosupporta uRamaphosa babambisane bese belwa nomsholozi kuzothi bangabe beqeda ngomsholozi bese yabuya ke selwa noRamaphosa ishaba kanjalo impi uma ngabe bambisana nomsholozi bese bekhipha uRamaphosa babe honest to each other yabo shiya ukuthi into zabo zifuna ukugadlana asibambisane manje ukuze mangabambisani iEFF kahle ibambisane noZuma kahle angaphuma uRamaphosa umehluko ukuthi ipower kaMsholozi idinwe kakhulu idinwa uMalema ipower kaMsholozi idinwe kakhulu idinwa uRamaphosa why ipower kaMsholozi ngabafunda abantu bo2 angisho umsholozi ngisho ipower why ngabafunda abantu bo2 it's because izinto zabo zahlangana ukumkhipha isikhathi singakafiki uMalema laphi yena la ilahla khona ucabanga ukuthi ukulwa noRamaphosa manje aphinde alwe noZuma manje uzowina ngeke ngoba bengabe elwa noRamaphosa ethi akuvuswa amacala ephalaphala akuyona yakhe liyompi umuntu olwa liyompi kahle uZuma ofuna kwenza ubulungiswa ngeindaba zephalaphala kahle nomphakathi uZuma ofuna ubulungiswa so yena bengabe ethi ulwa liyompi abuye alwe noZuma lapho eyedwa uyayiconfuse ukuthi yipi team kahle ayipikayo ukuthi imlwise bese kuyanqotshwa so lezi zinto engishoyo bafethu izinto ezijulile ezikwenye level ekuzohamba kambe and futhi le video le engasifike kuyena noMalema ingafike iwenza umqondo awulwi nabantu abakhulu abangazwani wena bese uzolwa kanye nabo uthi ushaya umZuma uphinde ushaya uRamaphosa noma kuthiwa bafuna kanjani bheka ongcono kubona umuntu ongcono ke ilo obuhlangene naye iqaleni nenza lento ngoba nayenza naphumelela umsholozi bengabe ethatha isinqumo sokuthi athi yena uyabathatha abantu beEFF wenza right lapho because nabe EFF ngelinye ilanga bamhlukumeza uma ngabe uZuma ethatha isinqumo athi uyala noRamaphosa wenza right because uRamaphosa wakhipha lo kwangena yena singakafika isikhathi sokuthi aphume yabo so amagama engiwashoyo lawa ewisdom angahambi nokuchema abafowethu ukhumbule akufanele emhlabeni kuthiwe siyachema sonke kufanele ufuna sikwazi ukumela iqiniso njengoba linjalo and mase ziya kulomkhakha wakamoya ngiyinkunzi futhi into engenza ngibe inkunzi it's because kunezingqinamba engizinqobile empilweni awulala uvuke and zishiyana ngama level khona ilevel lokuthi wena lapho ukhona nedlozi lakho idlozi lakho uyaxhumana nalo idlozi lakho yabona likufisela okuhle kodwa ilevel okuyona le khona isigaba esidlulayo idlozini lakho kube idlozi lendawo idlozi lendawo mawusukwazi ukucommunicate nalo ukwazi ukuxhumana nalo idlozi lendawo lingaphezulu kwedlozi lakho kudlule esigabeni sedlozi lendawo kube idlozi leregion okuyona ledlule idlozi leregion kube idlozi leprovince akulengwana ledlule idlozi leprovince kube idlozi la national ledlule la national kube idlozi lomhlaba wonke ayashiyana walingana ingakho makuthiwa uNkulunkulu ileli dlozi eliphethe umhlaba wonke uyena olawula
wonke lamadlozi nengilosi zakhona bafowethu. Umehluko lento ine step ne-step. Ngeke imbone mina umuntu akhuluma zakhale. Akakhale umuntu ubona ukuthi uyitshela ukuthi uyayazi into ayishoyo kodwa uthi uyabheka ubothe no aka understand empilweni. Idlozi lakho umsebenzi walo ukugcina wena udlile. Umsebenzi wedlozi lakho le. Idlozi lakho umsebenzi walo kuvikela wena nezingane zakho. Idlozi lakho lelo. Idlozi lakho elokuthuthukisa wena namabhizinisi akho. Idlozi lakho it's about you. Kodwa mase kuqala idlozi lendawo it's no longer about you, it's about abantu. Ilife ihluka kona ke manje it's no longer about you. Once kangene le ndawo iyanyuka ingqinamba it's about abantu. And ngibonge futhi la ngithe ngikhuluma ngegaba zokuhlaba ngangithi abantu ngeke baze bangizwe kodwa bangiphoxa abantu indlela abangizwe ngayo abantu. I am very proud of you people wherever you are. Ngangithi abantu ngizothi bengabe ngithi mangabe uhlaba inkukhu okweyomndeni wakho lo hlala nawe endlini bese kuba imbuzi extended but family. Ngase ngithi inkomo akuseyona yalomndeni. Ngangithi abantu bazolwa bathi King uyasimisleader nakho uhlale senzelo babi inkomo nani bangizwa abantu. Yazi abantu bagcine befakaza bona bathi hayi King uqinisile kahle kahle inkomo abanye bayithatha ngokuthi kusuke kwandiswa ukudla. Kodwa inkomo siyazi ukuthi kahle kahle vele ayingeni emadlozini ethu ngoba indaba yayo yenziwe eminyango. Kungena inkukhu kungena imbuzi ngoba yenziwe emsamo. Ngiyithandile indlela abantu abayibuke ngayo. Ingakho ngithi abanye abantu banamandla abantu. Once wathinta inkomo usuku usuthinta manje indawo. Ngokomthetho inkomo awuyihlabi ungayazisanga induna yendawo ngokomthetho. Lapho usuke sewuchitha igazi usuwenzela idlozi lendawo. Wathi igazi lenkomo. And awubaza abantu bazofika babe bangakanani and bese befikile funa bajabule abantu. Cha, ngiyaphinda futhi ngithi ngomhla ka-21 December zonke indlela ziya lapha ya kwi-King Bhakanzama Dam kwesikaMakhandakanda isigodi. Ilapho ke ekuyobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu and kunensebenzo entsha engizobafundisa yona abantu. Why ngizobafundisa abantu insebenzo entsha bazobe bekhona? It's because khona imizi ngampela ngaphakathi la behlala khona kunomsindo ubaba benomama baxabana njalo. Ngizobatshela ukuthi uma nixabana njalo ngaphakathi ukuze idlozi lenu linga affecteki wenza kanjani ningixolele ngeke ngikwazi ukuyisho la live leyonto ngoba izothinta isigaba sesibili ngoba izothinta lokho engushoyo kwedlozi lendawo. Khona abantu ekumele si-activate amandla edlozi lendawo labahlala khona ukuze ikwazi ukulawuleka lesimo ababhekene naso. And malisondele idlozi lendawo lingena nalo ngokungena ngokuthi lilawule idlozi lakho. Inkinga ke lapho mase ngena idlozi lendawo lo muntu ozoqhubeka afuna ukuba ngomsindo ngenkani usuke engasaphephile mase ngene le ndawo because le ndawo lifuna kube nempumelelo ngenkani. Uma kunomuntu oyimbangela ukuthi ngaphunyelelo lisuke le ndawo ke lizodila nayo kodwa kunengqinamba efuna sidlule kuzona. So besikwenza ngomhla ka-21 December lapha eDamini. Bonke abo bebekhona nje kakhulukazi laba abo bebefuna uMakhandakanda oil for the first time nalaba banabo baze please bangikhumbuze and ngizoyenza futhi plan njenga last time ukuthi uma ungenawo uMakhandakanda oil ungenawo ngisho imali yawo sizokwenza kanjani ungakushiyi ngaphandle ukwazi ukufika nawe kube khona esizokwenza kuwena ukulingana nawe kodwa ukuthi ukwazi ukubona umnqobo. Ngizoyenza iplan ezoqhamuka nayo ngeke nginilahle ngaphandle. Umehluko babona ekudluli kuba khona isigaba la kusekuthiwa khona sesihlangana nalaba ke manje abanoMakhandakanda oil. Sizophinda futhi nalanga sibheke ukuthi abantu uMakhandakanda oil ubathathephi usubabekephi ngoba kumnandi ukwazi ukuthi usukaphi ukuze wazi ukuthi ukuphi so that uzokwazi ukuthi uyaphi. So phinda sibheke because inhloso yami eyokuthi lempi yakamoya asinqobe ekhaya lakho, lempi yakamoya asinqobe emsebenzini, lempi yakamoya asinqobe emndenini wakho, lempi yakamoya asinqobe kuvuleke zonke izinto zomuntu.
iyona into leyo esifuna ngezinga eliphezulu ukuthi yenzeke empilweni yomuntu omphefumulo uhlangene nenyama. And mina ngizokwenza kwenzeke ngenhlanhla ngoba ngiyazi understand izigaba. Angilalanga ngavuka ngathi mina sekukhuluma abakithi, cha, nginqobe izingqinamba. Ayikalula, asibanga lula. Njengoba nje uyabona indlela engiyibeka ngayo le yokuhlaba kusuke enkukhwini kuze embuzini, ngicela ukugcina kwinkomo kwamanje. Kodwa ngelinye ilanga ngiyodlula kwinkomo ngoba baningi abantu abathi sihlanziwe ngegazi la Jesu. Ngiyobatshela ukuthi mase ngene igazi la Jesu, uJesu umuntu, mase ngene igazi la Jesu kusuke sekuthini. Kushuthi lapho ngene igazi lomuntu ngiyoyichaza umehluko isigaba ongeke uvele usithathe kalula. Sifuna mangizosichaza ngihlale phansi nabantu ngimuze umuntu ekhuluma la athi ngihlanziwe mina ngisho ngegazi la Jesu nani yabo, bese ngiya understand. Ngibotha abaningi abam understand but mina ngim understand, kodwa bese ngiyafisa one day ngiyafisa ukumfundisa khona ezozizwa ukuthi bengabe ethi igazi la Jesu uthini. Ngoba ngelinye ilanga bakhona abantu ababeyibulala ingane yakho, bakhona ababeyibulala ingane yakho bese beyayithwebula, bese beyithwebulile, bese bethi bahlanziwe, bese bethi banqobile ngegazi lengane yakho. Umbuzo engifisa ukwazi ukuthi ungafila kanjani. Kodwa ke ngoba nguKing Bhaka, umsebenzi wami ukulwela ukuthi wonke umndeni wakho awuphephe. Bangabi khona ngelinye ilanga abantu abayogiya ngegazi lengane yakho. Bangabi khona ngelinye ilanga abantu abayogiya ngegazi lamfweno. Bangabi khona ngelinye ilanga abantu abayogiya ngegazi labazali bakho. Lento engishoyo ijulile kodwa ayifuni ingane lento engishoyo. Ngokunjalo futhi nawe ungagiyi ngegazi lomunye umuntu. Igazi mawufuna ukugiya ngalo right, giya ngegazi lenkukhu ibizwa ngomhlatshelo. Ugiye ngegazi lembuzi ibizwa ngomhlatshelo. Ugiye ngegazi lenkomo libizwa ngomhlatshelo. Kodwa mawusogiya ngelinye igazi lomuntu, abekho abantu abacelebrate ukufa komuntu njengabantu abasuke bembulele lowo muntu. Yabona namhlanje mangathiwa ngiyabulawa mina, khona abantu abangacelebrate mhlambi ilanga engife ngalo, bangaphinda betha sikholwa ukuthi yafa le nje uBhaka, baphinde ba celebrate ukuthi ngafa. Baphinde ba celebrate, benzani be celebrate? Bagiya ngegazi lami, ngegazi lami. Ngeke mina ngivuma ukuthi kugiye ngegazi lomuntu. Kodwa ukholo labantu abakholelwa kuJesu ngiyabathanda, ngiyabathanda kakhulu futhi, kodwa ngibafuni abagiya ngegazi because ngiyazi ukuthi igazi maliphuma kusuke kwenze njani. Ngiyazi ukuthi kwenze njani. Ngiyabona ukuthi phela abantu babayasho nangi uZandile ekhanye uthi hey ijule impela, ijulile sisi, ijulile sisi. Umehluko sisi akona konke engikwazi ukuchaza la, kodwa ngiyazama ngikufeze okunye, ngiyazama ngoba ngenzela abantu babone ukuthi makuthiwa uKing Bhaka lo kusuke kukhulunywa ngani. Ngiyazama kodwa kulula ukuveza izinto la because la ngibuka ibona bonke abantu, ngibuka ababulali la, ngibuka abathakathi la, ngibuka abantu abamsulwa la, ngibuka ama-scammers la, ngibuka abantu abangenanembeza la. But for the fact ukuthi ngiyakwazi ukuma ngilibeke iqiniso, babizwa abanye iyasho ukuthi ngenkunzi. Nkulunkulu anibusise lapho nikhona. Noma inini mina uyazi ukuthi inamba yami yang WhatsApp akuyona 0798130260. 21 December zonke indlela siyali. Angikhulumi kuma inbox mina ko Facebook nakuma DM nakuphi cha. Mina uyangifonela ku 0798130260. Uyangifonela. Ngathatha isinqumo nje sokuthi angahambi nje ngikhuluma lapha nalapha nalapha nalapha. Mina nje uyangifonela ngamabomu. Uyangifonela. Ungcono bengabe uzongifonela. Yabo. Noma inini ke mina ngihambi ke ngedwa, ngihamba nowakwami na phela.
noma yinini mawubona mina nje mancane ama chances ukuthi ngibone ngihamba ngedwa inqola noma yinini ehudula useyilwayo yabo inqola noma yinini ehudula useyilwayo yabo angithi nimbonile noKhuzani inqola uthe beyithenga nje wayithengisa ihamba noseyili wakhona ngithuke kabi ngibona ukuthi khona abantu abanga understand ukuthi uyakwazi ukuthenga ikhanda masulithengile ikhanda bese uyakwazi ukarrange ukuthi ufuna ukuthi mawusuqala usuyiveza kwivideo ufuna ukuyiveza kwivideo sekuhlangene konke okuthengile ngithukile nje mina le yanti iyenzeka leya iyenzeka angifuni ukukhuluma kabanzi ngokuthi ke oKhuzani benze kanjani but ngithi kodwa kuyenzeka kufana noma uzopresenta umuntu wakho ngemoto uyithenga imoto uyiregister ufaka idiski uyihambise sekwenze konke usuthi nje nansi imoto okwakhe sekumele ashintshe nje iownership bese ishintshe ownership kodwa nje umpresent usukwenze konke ziyenzeka ezinye izinto kuya ngokuthi kodwa kumuntu nomuntu ke unawo yini amandla okwenza lento ifana nalokhu kwezingoma uyabona bengabe ucula igospel bese ufeatureisha umculi kaMaskandi kwigospel yakho ubuhlakani lobo ke thina nje esihlakaniphile siyabotha uhlakaniphile because usengena kwenye iindustry and ungena kwenye market so into enhle kakhulu ukuthi mawucula igospel bese mawuso ufeatureisha umculi kaMaskandi noma uculi gospel ufeatureisha umculi wehip hop depending ukuthi uzokwazi ukungena khaxa ngendlela omfuna ngayo so kuhle lokho ngokunjalo futhi mawucula uMaskandi uzofeatureisha igospel kuhle sasibabona ondidane babekwenza yabo umehluko igospel noMaskandi bacishe babe sezingeni elifanayo ngokwelento ngokwegen ngokwe level bacishe babe sezingeni elifanayo yabo because khona abaculi begospel kodwa uthi mawuthi uyaphuma mhlambe uye eCape Town udume impela KZN naseGoli sometimes but eCape Town akadumile mhlawumbe uMaskandi udumile KZN kodwa mhlawumbe akadumile eCape Town akadumile eMpumalanga uyabona sometimes futhi ukuthi akadumile even lanje kulamaza aseAfrica kodwa mawusuthatha isinqumo sokuthi nguMaskandi sengithatha isinqumo sokufeatureisha uAKA hayi lapho uyanyusa ngempela ke izinga unyusa ngempela because usuyo ngqongqoza kwenye marketing ungqongqoza ungena ngaye lo muntu nje ububone lo bengena ngobe gospel nawe uyongena ngaye uthi okay sengifaka uAKA usuthatha uMaskandi usuyokwenza amakhaladi ukuthi aka understand khona uMaskandi bese yawusinela bese yawuculela amanye athi ayasina ubhimpe kodwa usufakile lapho and nizoyikhumbula lento bakhona abaculeke bayenza ilento ibaphi laba yini Black Mambazo uyabona iBlack Mambazo kudala uyabona into eyayenza ifeatureisha abantu Black Mambazo uDolly Parton noma ubani ukhona umculi waphesheya lonto iBlack Mambazo nanamanje isebalazweni ngoba akulula ukuthola ifeature iphindi feature masuyitholile ingene ikhaca akulula kodwa iBlack Mambazo yakwazi ukuthola umculo waphesheya bangaphosisi uDolly Parton mangirong ningitshela yakhombisa ukuba kwenye level nangempela sikhi sicathamiya esafica iBlack Mambazo ngibonile futhi lokho sekwenziwa umthandeni igcokamelisha efeatureisha uLwandle Nkulu udominatile kulomculo abawenzayo yabo kodwa ukusuka kwegcokama lithatha uLwandle Nkulu lizomfaka kuMaskandi afike ulwa angene khaxa kunyusile uMaskandi hayi kancane kakhulu futhi lasuka igcokama lalanda lentokazi lekuthiwa uMahu lamuthi khaxa bafethe ngikhumbule mina ngikhuluma iqiniso mina yabo lamuthi khaxa Maskandi befika uMahu wafike wangena khaxa ingoma yavele yandiza kakhulu iyodwa leyo nto
isho amandla because into uyisusa la uyibeke la uyibeke la. Uma usayenza wena into lapho ukhona usuke usadila nemarket elingene naleyo level or naleyo genre okuyona, kodwa mawusu invite omunye umuntu ukuthi akangene usuke ususuka wena usuthi mina ngiya like I'm blocking the ceiling manje sengilanda loya ngaze uzokwazi istress obanaso ukuthi uzokwazi ukungena ingoma ithando beke bangena yathanda into ingoma hayi lapho usuke uwinile sokuyinkunzi lapho. And iphupho lami mina ukuthi ngelinye ilanga abaculi bamaskandi ngelinye ilanga bamfeaturishe umculi waphesheya. Bafethu uyabona bangathiwa khona inkunzi ngelinye ilanga ezofeature umculi waphesheya odumile kamaskandi kuyobe nisiphakamisile bafethu. Kobe nisiphakamisile bafethu, ingakho mina ngithanda ngisho ama-actors asuke actor mase ngiwabone ese-actor phesheya kwey'lwandle ngivele ngijabule. Ingakho mina ngithanda ngisho umculi bakuthiwa umculi uyocula phesheya. Uyacabanga mfethu uyabocula phesheya kwey'lwandle ucula umaskandi ufeaturishe uChris Brown. Mawucabanga manje ngene stadium phesheya kwenzakalani? Mawucabanga abantu abakubukayo ukuthi uChris Brown ukwazi ukungena gaxa emculi amaskandi uyothatha umculo uyubeke phezulu. Bafethu singasaphothani ngenasidingo. Kunezinto ekufuna sivumane kuzona sincomane njengoba mina ngisebenza ngeqiniso mina uyabona nje ukhuba indlela ahlakaniphe ngayo leya ntayinzile yokuthenga itrack inkunzi leya futhi uyabona ukuthi uBinsi Mandete uyabona umthandeni into ayenzayo ukulanda ama-genre athi abazofukula umaskandi awufukule ngempela. Baba umaskandi sekusele kancane manje ukuthi udlale kwi-Metro FM, sekusele kancane manje udlale kwi-Metro FM. Umaskandi sekusele kancane manje ukhumbule phetho umaskandi bavalelekile abakwazi ukudlala ngisho ko-channel O umaskandi, kodwa uma ngabe kulokwenziwa lama feature umaskandi sababona ko-channel O, sabona ko-channel O yabo. And asafuni manje makumenywa abaculi bethu bamaskandi bamenye ngoba kuthiwa baya kocula mhlambe ehall thizeni noma bayoculela ama guest thizeni phesheya. Sesifuna abaculi bamaskandi mabeya phesheya bayeli festival baba ekuzothiwa kuyona khona o Doja Cat thiwe khona o Lihana. Sibone ipost inomculi wala kwipost kwi-line up sibabona uDoja Cat sibabona obalo muntu uRihanna sibabona uBeyonce isho bani omunye sibabona uBeyonce sibabona uChris Brown mase ngiyalibona igcoka ngithi nansi le poster ngimbona uKhuzana ngithi awunazi ezami madoda nazi ezami uyabona sifuna liyonto makuthiwa umculo uyaphesheya sifuna liyonto ukuthi igcine kufikile liyonto izoba lula bafethu manje izobhilivela kulento yama-feature ukuthi iyawuphakamisa umculo, kodwa emqondweni makusakhona into ethi feature umculo iyawehlisa. Kusafuna si-educate-anini lapho bafethu, show me looking back, safuna si-educate-ani lapho baba, safuna si-educate-ani. Ingakho mfethu ngisho empilweni uyabona empilweni ibhizinisi lakho mase likhula kakhulu phakathi sometimes uyamdinga umuntu ofunde kakhulu noma ungafundile wena ozokwazi ukukwenzela ngaphakathi nje i-administration and everything. Sometimes for ukusebenza abantu abaningi bethu abamnyama la besebenza khona kunabelungu that are involved with zonke abantu abasebenza kusona yabo. Ukuze ube nemali uyalidinga olunye uhlanga lifike nalo ngeskill salo ufukulwe wena uyabo. So nje bafethu ukuthi mina angiyincome kakhulu le yegcokama angayeki leyanto iyasiphakamisa leyanto leya iyasiphakamisa leyanto yama-features wakhe angayeki ngoba unekhono lokuthi yena ne-feature bavele bangene khaxa. Ukhumbule umculo ngikwazi kakhulu mina umculo ngikwazi ukuproducer, umculo ngikwazi ukulalela, umculo ngikwazi ukuzwa into eshodayo bese ngiba nesibindi sokungachimi. Uyabona bafethu mangincoma anokwazi ukuthi ngincoma honest. Ipower ngeke izingivumele makuthiwa mina ngiyachema ngelinye ilanga. Mina mawungizwa ngincoma uKhuzana okwazi ngiyancoma, mawungizwa ngincoma igcuka belihlo okwazi ngiyancoma, mawungizwa ngiyala okwazi ukuthi ngiyayala. Ngiyafisa ngelinye ilanga ngimbona uCasper Nyovest efeaturishiwe nje
angene ngayo lento yakhe ethi ayibesa hip hop but kumaskandi. Ngiyafisa ukubona kunabelungu bodwa le South Africa i-festival yabelungu kuvele ngene umaskandi ezoperforma kwi-festival enabelungu phakathi. Athi bengena umaskandi angene nale feature le livele idume zithi ukuphakama lokho bafethu. uNkulunkulu anibusiso lapha ekhona igama ngubhali sibongwanza bathi ngihambile bathi ngoba bathi ngisenzile bathi wathi ubhaka utabo yini ngenqwele mina ebhuqabhuqimiza abafokazana. uNkulunkulu anibusisi. Ngizophinda futhi ngibuye ngolosithathu. But lapha ku TikTok sengiqalile ukwenza live because ngithanda lento yokwazi ukuxhumana nabantu bangibuze noma yini ku TikTok. Uma uthe nje King Bhakanzama but yami i-account ka TikTok iqala ngenamba yami 0798130260 mayisithi King Bhakanzama. Ihlangene number yami plus no King Bhaka. Yeah, it is 0798130260 mayisithi King Bhaka. Ungena kanjalo lapha ku TikTok wami. Yabo. Kusasa nje it's Monday afternoon ngizobe ngikhona ku TikTok engage nabantu bebuza noma yini abafuna ukuyibuza kubuzela kamnandi lapha ku TikTok. Bye bye yini.